Sanibonani guys, igama ngiqibile nginiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-24 September. Guys, zimbi iy'ndaba. uManzimande usesibhedlela, umane nje waquleka wawa phela emva kokuthi ethi uzama ukusukuma phezu kombhede. Akudlali ukuzincintsha ukudla isikhathi eside kangaka lapho la madodana akhe awafuni inhlobo ukuthelelana amanzi. Ukhulekani-ke ubehleli nonkosikazi wakhe ebhizi emhlebela amaqhinga futhi obumnyama. Umtshelile umyeni wakhe ukuthi kuzomele belithathe leli cebo likaNdlovu lokuthi icala lonke bemane belisukele ngosiphamandla ukuze-ke bona bezophunyuka ogibeni. Umane wathi ukhulekani nakamhlola yena angeke nje inhlobo aze avume ukuthi umfowabo anikezwe icala angalazi nhlobo. Wase wathi uNomkhosi, hayi bo Khulekani, kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi ubhice umuntu ngobubende inyama angayidlanga ukuze na ukhululeke. Wathi ha Nomkhosi, angikholwa ukuthi usho kanje. Nina niNdlovu ngampela ninhloboni yabantu. Nikhonza muphi umthembu mewukuthi ngampela uzucabanga into embi kanje? Mina soze ngabhica ubafu ngobubende inyama angayidlanga. Soze. Wase wathi kuNomkhosi, hayi bo, musukwenze ngathi nje uSiphamandla uyingelosi. Nayo nawo nje amacala akhe. Khumbula ukuthi wake waboshwa nje, eboshelwe ukuthi imoto ayishayela inesidumbu. Wathi uSikhulekani, hayi bo, noma thiwa kunjalo ngiyazi ukuthi umfowethu vele wayengenacala nalapho nje babemsukela. Mina nje ngeke ngize ngiyenze lento othi angiyenze. Eyi, uthe samphikisa kanjalo uNomkhosi kwabe ngingena uMalumzisebenzele efika ney'ndaba ey'shisayo. Wathi ya makoti, nawe Khulekani nihleli kumnandi la, usise lapha esibhedlela. Wathi uma usesibhedlela, kusho uKhulekani. Wathi uNomkhosi, hayi bo, intanini leyo? Wathi uMalumzisebenzele, kusukela izolo nina ningisho ukombheka. Wathi hayi bo, besingayazi thina leyo ndaba, kusho uKhulekani. Ngeke kuzomele siphuthume esibhedlela. Wathi uNomkhosi, sala wena myeni wami ugade uNdlovu ngoba uyeza maduzane, mina ngizohamba nomalume. Wathi uma wami loyaya, ngeke ngize ngikwazi ukusala nami ngesibhedlela. Guys, uthe mefika esibhedlela uSiphamandla belokhu ezulazula nje naye. Impela angahlalisekile neze kahle ukuthi uManzimande usesibhedlela. Uthe membona uKhulekani engena, Khulekani, uphi ma? Wathi uSiphamandla, ufunani wena lala? Wathi hayi bo, ngizobona uma kanti akangizali yini mina uManzimande. Wathi lalela, ngizocela usiphumele nje bandla, ngicela uhambe. Wathi angiyindawo ngambonanga uma mina. Wathi angithi wena uthe unandaba noma angakagoqaqanya uma manje usula wena uthi uyamfuna. Wamane wangenelela koNomkhosi wathi akusisona-ke isikhathi sokuthi ngabe niyaxabana lesi. Yini vele inkinga yenu? Ngizacela nje nihlale phansi nobabili. Lapho-ke bezama ukumtshela-ke noSiphamandla ukuthi ehlise umoya amvumele uKhulekani ukuthi ambone unina ngisho noma thiwa ngesikhathi begcina bekhuluma ayimpela bashayisana ngamazwi. Yo guys, hayi asithembe ukuthi-ke manje ukulala kaManzimande esibhedlela kuzogcina kwavulela amehlo aKhulekani ukuthi kumele yiyeke lento yokuthi aloke elwisa uSiphamandla ngesikhundla sokuba umkhululi. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.